UnguMhlobo wami uJesu. Uphi ongangayela abaningi bayamshiya. Once more, UnguMhlobo wami uJesu. UnguMhlobo wami uJesu. Uphi ongangayela, uphi ongangayela. Yes. Abaningi bayamshiya. Come on. I-answer iphambi kwami angisoze ngahlukana. Angisoze yes, Lord, is it in my heart? Jalo sothandana, jalo sothandana. It is my pledge, Lord. Yeah, bogutang memezele declare angisoze. Angisoze ngahlukana. Ashandaba no ngithanda kangaka. Yasha yebo, it is my pledge, Lord, njalo sothandana nawe. Ila mashata ba kona lana kona lana kona jalo sothandana naye, jalo sothandana kona lana good. Once more for the last time. Jalo sothandana nawe, jalo sothandana kona lana kona le. Yabonga Nkosi. Yebo njalo sothandana nawe, khona lana khona le. Siyabonga lokhu kumthandazo wami, njalo sothandana nawe, njalo kunyukela kwehlela kunzima kulula khona la emhlabeni. Yebo njalo njalo khona lana khona le.
Sothandana noJesu. Sothandana noJesu. We love you, Jesus. We love you, Jesus. Shikoto. Riposha Shataba. Yebo. Chala Sothandana. Chala Sothandana. Power of God. Oh, Chala Sothandana. You are holy, Lord God. Some shine local and give him praise. Come on, let's give Jesus glory. Ah! Kumashane mai. Rakapo shatama. Ikepatatesha. Ilamatosha. You are faithful, God. Thank you, Spirit of Jesus. Ngiyabonga moya ngcwele. Singathatha indawo zethu. Ngiyabonga moya ngcwele. Thank you.